Ngiyaxolisa ingane zami. Ngiyaxolisa ingane zami, angazi ngiphazanyiswe yini la noma i-network noma yini. Asiqhubeke nje sibe live. Uma kukhona isigameko siba khona esihle noma esibi nizosibona live ngoba yikho into ekhandwayo lapha sikhandi yabona. Aspendi lutho yabo, makumhlophe makubomvu kubomvu. Nampa abantu njengamanje balindile uyashuta kaBoy lapha yabona, se Cape Town la naka amajongo naka amajongo se Cape Town la. Nina ma Red Nation nampoza kwenu mfowethu, uzoyibamba kanje ukuze bekwazi ukubona yonke into eyenzakalayo sezwana. Yeah, okay, uma ngehla lapho zo point everything. Okay, yeah, bakhombisa ungadlali ngabo ukuthi awuthi simbalelisa kubo kahle. Yebo, ngiyabonga-ke bafowethu, sobonana-ke uma ngiqeda lapho. Sengizongena bekani phansi imoya engabe bikholwa nomuntu, ihlisani nje imoya yabo. Lento ngayiphiwe emazulwini kuseKapa lapha, akukhona enseleni la akukhona enseleni la kuseKapa la Cape Town. Laba bantu nibabonayo nje abantu abangithanda bese Cape Town. Kudlala inkwenkwe njengamanje cishe ngafela esigangeni ngasala elawini kulwela indoda. Akalala umuntu ozala inkwenkwe ngoba mangabona ukuthi baphathele ya mana ngale uphinde ngale simangisela. Usafe akwazi ukubamba namhlanje, usafe uhamba nathi, awusafe bakwiza, usafe namhlanje soze bakubamba asiyofika nje stage lapho usondela ngaphansi usafe namhlanje iyekibheke phambili bafo. Ngicela ningawuyeki uline, ngiyanithemba ningawuyeki uline bafo, sifuna live hamba phambili. Ai, bosta!
Like this one. 1, 2. 1, 2.